ithuba lokuthi siwalungisa amaphutha ethu emhlabeni esenawo ngoba umnini mandla nguyena owazika isikhathi sokuhamba kwethu asisazi bazalwana haleluya Sunday school ngiyanibingelela abasha ngiyanibingelela ngegama lika Jesu ngengibonga ubufakazi banamhlanje bangcwele uyazi ibandla liyakhumbuleka uyazi sometimes uthi na usemsebenzini kube nemiqondo eminingi ukuthi ngathi ngabugula manje ngiyemsebenzini kodwa uthi yabungu yabona ukuthi hayi vele uyadingeka akukho kuyo haleluya so bazalwane indlu yenkosi really iyakhumbuleka ngoba uma usendlini yenkosi ukungena kwakho ngeke kufane nokuphuma kwakho haleluya ziba khona izinto eyicazululekayo uma ngabe uthi yazi ngishiye endlini kunenkinga esone so but yet nawufika nophuma la endlini nofika le ekha uma ngabe nophuma la endlini yenkosi ufika endlini uma ngabe utawule into seyixazululekile kanti kwenzakaleni is because uNkulunkulu ungamandla ethu haleluya ke ngibonga ubufakazi banamhlanje bangcwele nako okukhule ngikufundile ungaphonsi ithawule empilweni don't give up mzalwane ungathi hayi usize bani mina kanti uyongisiza don't give up mzalwane ushilo umama wethu wathi ungayicompare nomunye umuntu haleluya ngoba impumelelo yami neyakho uNkulunkulu akayibekanga ku level efanayo haleluya mzalwane uma ngabe soyitholile ekwami ukuthi ngikubongisa manje ngoba yami ngiyazi yeza babunjwa siyabonga amandla kaNkulunkulu mangabe imude bangcwele ngicela siyene encwadini yaka Isaiah 41 incwadi yaka Isaiah 41 sofunda from verse 8 until verse 18 sizobe sesilifunda ngawo wonke amalimi esiwaphetheyo incwadi yaka Isaiah 41 verse 8 to 13 Otholile bese siyasifundela ngalo lwimi analo ngesizulu ifundeka ngalendlela isihloko sithi umkhululi kaIsrayeli 8 Kepha wena Israyeli nceku yami wena Jakobe engikukhethileyo nzalo kaAbraham othandiweyo wami 9 Wena engikuthathile emikhawulweni yomhlaba ngakubiza emagumbini awo ngathi kuwo wena uyinceku yami ngikukhethile angikulahlanga 10 Ungesabi ngokuba mina nginawe ungapheli amandla ngokuba mina nginguNkulunkulu wakho ngiyakuqinisa futhi ngiyakusiza yebo ngiyakusekela ngesandla sokunene sokulunga kwami 11 Bheka bonke abafuthekela wena bayakuba namahloni bajabe abamelene nawe bayakuba njengento engelutho babhubhe 12 Uyakubafuna ungabafumani kodwa labo bantu abaxabana nawe abalwa nawe bayakuba njengento engelutho nanjengeze 13 Ngokuba yimina uJehova uNkulunkulu wakho obamba isandla sakho sokunene nothi kuwe ungesabi mina ngiyakusiza babu sacela usikhulekele Yesu Nkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha baba namandla wena uNkulunkulu umqalo umphelelisi uAlpha uOmega
Baba nanti izwi lakho Nkosi namandla ngisicelayo ukuthi usebenzise inciki yakho ngendlela le ofisa ukuthi mayisebenze ngayo egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Baba siyabonga. Amen. Bangcwele uyazi inkonzo yanamhlanje indumiso ibihamba phambili mangabe unotisile mzalwane. Indumiso iyona ehambe phambili. Ngiyabonga ngoba isuke yahambisana nale ncwadi uNkulunkulu angiphe yona ukuthi ngizokwabela yona. Uma siya ku verse le siqale ngayo verse 8 lithi ungokhethiweyo, but you Israel my servant, Jacob who I have chosen, you descendant of Abraham my friends. uNkulunkulu sikhethile bangcwele ingoba sibalekile, ingakho wenze kahle namhlanje wamdumisa ubonga. Cabanga ukuthi kodwa ngibuyaphi, bakuphi laba engakhula nabo kule insuku lezi. Abanye sebamakhehla uma ngifika le ekhaya uma ngibabuka ngithi hayi, uyazi ukukhethwa uNkulunkulu kuhle bangcwele. Haleluya. Neinsuku ziyanda. Uma bekubuka bangakholwa ukuthi hayi uneminyaka engaka wena, hayi asikholwa. It's because of isibusiso igrace uNkulunkulu ayilethayo bangcwele. Haleluya. uNkulunkulu ungamandla ethu bazalwane. Zinengi izinto ezinhle asenzelayo, ingakho ngibonga lokufakazi ngithi masinga give up empilweni, masiqhubeke endleleni yokukholwa. Isihloko sami mzalwane sithi uNkulunkulu ungumsizi wethu. God is our helper. Ileso sihloko sami engizokhulumela phezulu kwaso kulolu suku namhlanje. Ngokuqala ukukhethile ngoba engumsizi. Make siya ku verse 19. I took you from the end of the earth, from its farthest corner I called you. I said, you are my servant, and I chosen you and have not rejected you. Uyazwa mzalwane lithi usikhethile ebudeni bezwe labathi avele angeke kusalunga kulona, kodwa wasikhetha uNkulunkulu lana ubungayicabangi khona ukuthi unga end up usindiswa. Omunye wayengayicabanga ukuthi uzosindiswa, but ngokukhethwa nguNkulunkulu lana namhlanje. So usizo lwakhe uzolibona, uzoqhubeka lenze kuwena ngoba nguNkulunkulu omuhle. Akaku rejectanga. You know, sometimes siyathi uma sineyinkinga ezithile empilweni suke ngibone ngathi uNkulunkulu ungirejectile, ngibone ngathi hayi mina vele ukhohliwe ngamaNkulunkulu. Ngibone nabantwana bami ngithi abasebenzi nempilo ayikho right. You know, ngibone ngathi hayi no shit uNkulunkulu mina ungikhohliwe yazi. Hayi akasanandaba nami. Ngize ngibale nesikhathi kuthi ngineminyaka engukuthi nengukuthi ngisindisiwe, but yet uNkulunkulu ukhohliwe ngami. Kuyenzeka lokho mzalwane, mhlawumbe ukhona lana ukuleso simo ubona ngathi uNkulunkulu ukhohliwe because of ubona impumelelo ayikho ekhayeni ophila kulona, ayikho ebantwaneni bakho nasesikolweni abaphumeleli ba repeat itandard njalo njalo. Usukubona ngathi hayi uNkulunkulu mina ungikhohliwe, akakurejectanga mhlobo wami. Yenza lokhu umama kushilo kuwena, don't give up mzalwane. Asiqhubeke simlayo uSathane kulonyaka 2024 sibe ngamakholwa anenkani. Ngenkani yokukholwa sizokwenza kwenzeke mzalwane. Yes, ngenzeka nasemsebenzini okiwo awutholanga ipromotion, bakhona abayitholile obafundisile umsebenzi. But you don't give up mzalwane, keep on. Kungenzile lokho emsebenzini, but ngazitshela ukuthi mina ngikhonza uNkulunkulu lo uyitholile ipromotion angazi usebenzisa iphinda, kodwa ngiyazi ukuthi emsebenzini esikuwona mzalwane asikho ngenkolo efanayo. Haleluya bazalwane. Because of uyaye uthi ngiyaye ngithi uma ngiya kushawa ngibabuke bashawa abantu ngibona ukuthi hano ziyabuya.
asikho uNkulunkulu efanayo mzalwane yini mzalwane ubona amanzi ashintsha umbalo yabantwana ukubi la so uNkulunkulu wami mangibeke yena phambili ngoba nguyena umsizi wami make sure mzalwane konke la ungena khona ungangeni wedwa ngena naye mawungena emsebenzini make sure ukuthi uyamcela uNkulunkulu umbiyele ngomoya engcwele kule moya emibi esikolweni umuntu omusha mawungena ngicele akubiyele ngomoya engcwele kule moya lena esilwana nayo because mzalwane asibambene negazi nenyama emhlabeni kodwa sibambene nemimoya esemkhathini umuntu okuthakathayo angeke umbone engamehlo haleluya angeke mzalwane uthanda ungathanda ungangena ku fasting but angeke umbone ukhumbula sihlobo sami usathane uzile emhlabeni ukuthi usebenzisa umuntu mhlamba angasebenzisa mina ungekho aware uthi hayi ngiyamthemba uyayaphiza kanti usathane uyangisebenzisa ngandlela thini haleluya so mangihlale kuJehova ngoba ungamandla wami okwenzekayo empilweni yakho ubona ukuthi hayi manje empilweni yami kwenzeka okubi ukugula iwona okubusayo shuthu uJehova umkhohlile ngoba ziyenzeka lezi zimo bazalwane ngithi uma ngifunda umshumayelo vela ayibeke kahle athi yonke into inesikhathi sayo so uma ngibukana nesikhathi esinzima ngiyaye ngitshela ukuthi isikhathi sakhona lesi kodwa ngeke sihlale lesi sikhathi sizodlula ngoba ihlobo likhona ubusika bukhona wasahlobo ikhona haleluya so nalesikhathi sizodlula yes ubunzima abudluli lula bazalwane haleluya akumnandi kodwa ke ngokusizwa nguNkulunkulu kuyadlula ingakho isihlobo sami sithi uJehova ungumsizi wethu okuhle ngomsizi onguJehova yiloko mzalwane uma ekusizile akudingi ukuthi uyovuselela haleluya akafani nomuntu ozokupha into ethile amakhathakhatha kuyofanele uyovuselela ngandlela thini uma ngaba uvuselele shem iyofa leyo nto kodwa uma ngabe uhleli kuJehova uthole ukuthile kuyena uzokwenza kwenzeke haleluya asambe mzalwane siye go verse 10 lithi so do not fear for I am with you do not be dismayed for I am your God ungesabi khumbula sihlobo sami uNkulunkulu akasiphanga lo moya wokwesaba ungenzeka ukhona la ukusaba kukhona empilweni yakho kodwa ungakuvumeli ukusaba kubuse because uma ngabe uvumela ukusaba kubuse empilweni yakho lokho kusho ukuthi uvumela uSathane abuse ngakho ke masingavumeli lokhu bazalwane masingakuvumeli noma sile ukulokuhle haleluya uNkulunkulu nathi bangcwele akasikhohlwanga so lithuma liqhubeka lithi akasikhohlwanga lithi lona lo verse 10 uthi do not be dismayed meaning that ungalibalwa yimi ungangikhohlwa Jehova ingakho ngithema ngiqala ngathi uma usesimene esibi ubona ngathi uNkulunkulu ukurejectile ukukhohliwe so ungaphela amandla endleleni qhubeka uNkulunkulu akukhohlwanga ungaphela amandla lisho njalo izwi lithi ungaphela amandla because of ekukholweni kudingeka inkani bazalwane haleluya make ngiphinde ngikusho ngoba ngaphandle kwaloko mzalwane uma ngabe awulona ikholwa elinenkani Sathane ngeke abaleke empilweni yakho uzoloka busi lithi uma liqhubeka lo verse 10 lithi I will strengthen you and help you lokho shuthi uNkulunkulu uzosipha amandla kulesimo obukene naso right now angisazi mzalwane kodwa ngithi uNkulunkulu uzokupha amandla so you'll make it mzalwane that's why ngithi ophumelele namhlanje mbongise ngoba yakhe impumelelo isendleleni yes haleluya
uNkulunkulu uzokupha lawo mandla ukuthi uqhubeke endleleni yokukholwa. So masiqhubeke mzalwane simbonge uNkulunkulu, indumiso ihlale kuthina, kube ngiyona ebusayo, kungabi ukukhathazeka okubusayo. Haleluya. Uyazi ke ukuthi makufika ukukhathazeka empilweni yami bese ngiyayibuza ukuthi kahle kahle ngiphilela ukukhathazeka yini? Impendulo engiyitholayo angiphileli kodwa ngiphilela ukuletha indumiso kuJehova. Haleluya. So ngamanye amagama uma ngabe kufika ukukhathazeka empilweni yami ngiyaye ngivula incwadi yamahubo, uyazi kube nehubo engilitholayo ngibe sengiyamdumisa uJehova, ngiyambonga ukuthi ngiyaphila. Lokho nje kuphela mzalwane, hayi okunye ukuthi ngidlile nempahla nginani mzalwane. Lezi zinto ezasemhlabeni lezi ziyaphatheka ziyosalalana mzalwane, asibalulekile kangako lezi zinto lezi. Yes, ezinye zazo thina sizenza zibaluleke ngoba sithanda i-show off sort of, yabo. So uma ngabe umntwana kaNkulunkulu uyazi ukuthi ngisindiselweni kahle kahle, ngisindiselwe ukubona ikhaya, ngisindiselwe ukuthi uma kufika ukuhamba kwami emhlabeni ngikwazi ukungena ekhaya ezulwini. So uma ngabe ngigijimiselwe kwala emhlabeni ngisengxakini mzalwane, ngizenza lento mama ishilo ukuthi ngizayandawana ngiyozama iplan banginikeze okuthile bese ke ngiyayithola leyo moto engiyidingayo. Kodwa iyeza yona ngesikhathi uNkulunkulu athande ngaso. Haleluya. Uma siqhubeka ku-verse 11 lithi, all who rage against you will surely be ashamed and disgraced. Those who oppose you will be as nothing else and perish. Shothi mzalwane uyazi ngithi all those who rage against you will surely, uyazi uyayicindezela uNkulunkulu la uthi will surely, shothi iyokwenzeka leyo nto njengoba yenzekile kwabanye. Ngiyazi babunjoko bakhona bebasho ukuthi angeke kube na 1 2 3 alo uNkulunkulu wakhe angeke amenzele next. So manje ngempumelelo oyitholayo baba amaze abantu, inhliziyo zabo zibabhlungu. Haleluya. Ngale impumelelo oyitholile zikhona inhliziyo zabo zibabhlungu abanye abantu ukuthi enhle kuphumelele njalo umuntu besithi lo uNkulunkulu angeke amsize, babe amaze ukuthi enhle kuphumelele njani ke lo, hey lo uNkulunkulu wakho umsizile, baze nabo baenda bafuna ukuza endlini yenkosi. Haleluya. Bazuzeka abantu ngandlela thile. Uma sizophikelela inkosini uNkulunkulu ngumsizi wethu, siyobazuza nabo ngokuthi siphikelele ngale ibusiso uNkulunkulu azosipha zona. Haleluya. So masilwe ukulokuhle mzalwane. Uma sifunda incwadi yamahubo 23 ngizokufundela just verse 5 no verse 6 lithi, you prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, and my cup overflow. Surely your goodness and love will follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. So uyangichaza la uDavida uthi uJehova ulungisa itafula phambi kwezitha zami. Lokho kusho ukuthi uma ungumzalwane ungabi lo mzalwane lo ozothi ngiyamzonda ngoba uyangizonda. Mzalwane asikwenzi lokho. Amen. Itafula ngeke lilunge. Jehova ngeke kulungisele itafula. Mangaba unasitha angeke lilunge itafula. Haleluya. Mangaba ufuna impumelelo ibe khona kulonyaka, sithande isitha sakho, ungasizondi. Haleluya. Uzobona itafula lizolunga. Uyamlungisa uJehova, ubhizi ulungisa lona, nedwe wena usukuphazamise manje, usuphazamise uNkulunkulu ngokuthi ke lokuyiphindisela. Haleluya. Mzalwane masingamphazamisa uJehova, masinyekele nje umsebenzi. Haleluya. Nize ngisho umunyazi asho athi mina uzongibona ukuthi ngingibani.
Amen. Hallelujah. Ngoba kukhona abantu abanempi abakwazi ukulwa vele hayi bayana bayakwazi ulathi awungizamkhomba ukuthi ngibani uyamosha mzana ungamosha isibusiso sakho sisendleleni yekela lo muntu okuzondayo miyekelele uJehova uyalungisa ungaphazamisa uNkulunkulu mzala. Hallelujah. Ungangiphazamisi ngiyakuxela kulo nyaka lo make it mzalwane kwenze nasemsebenzini ngiyazi unezithe eziningi emsebenzini bayajabula njengoba ungatholi promotion so abajabula baya kodwa ke uzobona wena nika uJehova ithuba uzobona. Let you anoint my head with oil. Lokhu shuthi uJehova iglory ukunikeza that anointing uJehova. Ingakho uma ngabe umntwana kaNkulunkulu usindisiwe awusunduzwanga ungizwe kahle mzalwane. Uma ngabe usindisiwe awusunduzwanga mzalwane. Hallelujah. Uthuma ungena kube na that anointing. Hallelujah. Yazi is because of uJehova uyayigqoba lento mzalwane. Hallelujah. Uthi ungakakhulumi bathi avele umzalwane lo siyambona. Hallelujah. Ube amazed now ukuthi enhle kuba ngibona nganikela abantu ke ngoba mzalwane even nokukhuluma kwethu kuyasho uma ngabe uzokhuluma yabona unga lethisi mzalwane ngikhohle ngizoke ngibukele kahle la ku Proverbs kuzakha lithi before ukhuluma cabanga before think before you talk because mzalwane banengi abantu kungenzeka ukhona la banengi abantu abawile enkosini abanye bebasindisiwe sinabo la kodwa basekho because of uthe uma ukhuluma wangacabangi before. Hallelujah. Kodwa yedwa usindisiwe lithi izicabanga before ukhuluma uzobona mzalwane banengi abantu abawile enkosini bawiswe ukungakhulumi kwakho kahle. Banengi abantu abangamboni uJesu njengenkosi nomsindisi ngoba awukhulumi kahle. So uNkulunkulu makasipha amandla bazalwane emsebenzini esikolweni la ufunda khona umuntu omusha uNkulunkulu kwangathi angasipha amandla. Hallelujah. Basifunde ngandlela ngoba thina bazalwane ngithi siyincwadi efundekayo. Amen. So basifunda ngendlela eziningi abantu and basifunda ngezindlela esingazinaki ukugqoka kwakho ukukhuluma kwakho basifunda ngezinto ezinye manje azinakeki kodwa bayakhona ukufunda ukuthi hayi yena umzalwane yena but hayi 1 2 3 hayi no hayi siyabonga. So masimlayo sathane mzalwane uma siya ku verse 18 ngiyo lencwadi yaka Isaiah verse 18 ngiyo lencwadi yaka Isaiah kukhona ngifuna ukukhotha lana verse 18 lithi I will make a river flow on barren heights and the springs within the valleys. I will turn the desert into a pool of water and the branches ground into springs. I will put in the desert and cylinder and the no asiya ke lana mzalwane verse 18 uthi uNkulunkulu uzovula lamasango avalekileyo. I will open a river flow on a barren height. So kukhona izindlela ezivalekile uNkulunkulu uzozivula mzalwane kodwa uma ngabe uyahlala kuyena ngoba ungumsizi wethu. So masingavumi usathane asisuse kuJehova bazalwane masiphikelele endleleni ngoba masihleli kuyena sizokwenza kwenzeke ungumsizi wethu. Hallelujah. Masiya ku verse 12 lithi though you search for your enemies you will find not, those who wage against you will be as nothing at all.
verse 13 lithi, for I am the Lord your God who takes hold of your right hand will take off your right hand and says to you, do not fear, I will help you. So bazalwane, unathi Jehova uzosilwela kuzo zonke izitha zethu, ngoba bazalwane emhlabeni angithi asikho ngaphansi kwenkolo efanayo. Yingakho uma uyikholo banesitha zakho because of lo phila emhlabeni ngeyakhe inkolo, so uba against inkolo yakho, so kuba ingakho kuba khona lokho kuxabana okuthile. Kodwa uverse 13 uthi masinga vumeli isandla sikaNkulunkulu sisuke kuthina bazalwane. Kulonyaka 2024 ungavumi ukuthi isandla sika Jehova sisuke kuwena. Lwela ukuthi uJehova abe nawe ngasonke isikhathi, ukuze uma isandla sika Jehova sikuthina, uJehova sibamba ngesandla sihamba naye, sizoba ne direction. Lokho shuthi sizokwazi ukuthi siyaphi empilweni. Haleluya. Uzoba ne direction mzalwane kule ndlela yokukholwa esihambayo, because of uma uhamba wedwa kule ndlela yokukholwa angeke ukwenze kwenzeke mzalwane. Uma uNkulunkulu angekho kuwena kuyoba nzima. So i direction iyadingeka, isandla sika Jehova siyadingeka zonke konke la sihamba khona, emsebenzini ungena khona, ekhayeni konke la uhamba khona kube ne direction, because of uma ngabe ayikho isandla sika Jehova sikho kuwena angeke ukwazi ukukwenza kwenzeke msalwane. So nawe umuntu omusha ngiyacela vumela isandla sika Jehova sibe khona kuwena. Lokho kuzokusiza umuntu omusha. uJehova uzokuleader emntwini okungiyena efanele ushade naye. Hallelujah. With the direction of the Lord ungakwazi ukuthola the right person. Kodwa uma ngabe uJehova akekho kuwena uzoba amazed ushade umuntu omunye ohlukile onebelief ehlukile kunale yakho, and uzoba senkingeni because of uma wena nalo umshado ni differ ngama belief ingcabi yodwa, because emhlabeni bazalwane kunama challenges amaningi. Hallelujah. Because niyobe nihlangabezana ne challenge ethile, but because of ni differ ngama belief, omunye uthi ayisebenzisa umuthi wena uthi ayisiyathandaza, sebenzisa amanzi siyacela, yabona kuba yimpi. So isixazululo asikwazi kuba khona. Kodwa uma ngabe uNkulunkulu umuntu omusha uyakudirector, uhamba kanye nawe, you'll make it uzomangala uthole the right person. Ngikufisela okuhle manje, ngathi kungenzeka konke lokho uthola umuntu okungiyena ozokupha amandla empilweni, so that wonke ama challenges empilo kwazi ukufesana nawo. Even uNkulunkulu anawe uzokwazi ukuba ne direction yokuthi nasesikolweni ukwazi ukuchoose the right izinto ezi right, mani career right. You see, ungathathi the wrong career ozoyisola kusasa. Angabe yabo. Kodwa uma ngabe uhamba noJehova uzokwenza kwenzeke mzalwane. So make ngibonga indlebe yakho, uNkulunkulu kongathi lo nyaka angahlala nawe, ubukhona bakhe, isandla sakhe masibe khona empilweni yakho. Ngikufisela ukuhle kodwa ngathi